Kodwa mina Ntsikelelo ngibona ngathi sekukumosha isikhathi ngoba phela mina nawe sobabili siyazi ukuthi awusayona intombi. Ngibona ningaphelele, baphi abanye? Mabefika angisayingeni indaba yabo-ke. Ma, angiboni mina ukuthi ngisazokwazi ukuqhubeka nale nto yokuhlola ngoba nothile. Mana, sengimdala manje. Sebesazi kahle ukuthi asiyo ntombi, ayiphela irobhani le ngeke nje ngeke. Ntsikelelo musa ukuqinisa ikhanda. Oh, wena nje into enzingaka nje. Iyona into oqhenya ngayo leyo. Iyona into ongahamba uyitshela abantu leyo. Chaza ukuthini muthi uNontsanyela asisiyona intombi. Nontsikelelo, uma wakho ufuna inkomo yakhe, kwamina-ke anginayo-ke nje inkomo okuyeyami. Kodwa-ke akudlule mina. Njengoba kade sengishilo ukuthi uNontsikelelo uyeza la ekhaya, uzohlala nathi njengelunga lomndeni lala ekhaya. Kodwa mina baba bengingakuboni nje lokho kuwumqondo omuhle ukuthi uNontsikelelo azohlala ekhaya. Njengoba uthi kuyakubhedela nje ngizovele ngikufice ume nale bhobhodlana lapha ngikhahlele kubhanqe nalo. Uma simelane akakabuyi kanti ekhaya indaba. Sengiyahamba ngicela. Usale kahle. Iyawuchitha umuthi inkonyane. Hayi besacela ukubuza ukuthi uDumisile singamthola. Akekho lo, uhambe nesiqizo wakhe bayotheza ngale ehlanzeni. Njengoba nazi ukuthi ngesonto elizayo uNonsikelelo usuke siminze la. Yazi nami makambali ngoba ngiphuma nje bengithi ngiza kuwena ngizokhuluma ngayo indaba kaNonsikelelo ukuthi ngeke asakwazi ukuza emakhempini la ngihlalela khona. Nizonani bantu abami? Yebo. Phezu komsebenzi-ke manje. Sekuhluke ngani-ke kulo nyaka? Njengoba nje sengichazile nje makambali ukuthi ngeke asakwazi ukuza. Umehluko yilowo nje kuphela. Awuhambe uyohlangana nodadewenu lapha erenk. Ngicabanga ukuthi sefikile manje. Kweyiphi renki? Irenki iyodwa phela la kafika nimangaki. Maye pho mina ngizombonani? Uzombona uyafana nje nawe. Ubuye ngimbone. Hamba manje. Kuze kufike isikhathi sokuthi uzushade uze ube nomuzi wakho kuqhanike nisebenzisa ucansi. Intombi ayisebenzisi ucansi. Uzwa kahle Zipho? Hey, wena gogo avuthanda ungiphambanisa. Kulungile gogo ngikuthembise ngizoyenza njengokusho. Kodwa ke khona into ekumele ngikutshele yona. Yabona nje njengoba ngila angifikanga ngesihle. Ngibalekele la kade ngihlala khona. Umthetho wakho wekamavundla namanje wafuna ungitshela ukuthi uNonsikelelo muphi? Angimazi baba uNonsikelelo ukuthi ukuphi. Ubaba phela lo ade efuna ukungenzela umcimbi. Ngivele ngabona nje ukuthi kuzovele kubhede uma ngabe ngiqhubeka ngihlale laphaya ngoba ngizithwele kumanje njengoba ngila. Khona umfana owavelena wadlala ngami. Mina angazi lutho, angimbonanga futhi uNonsikelelo. Hawu, awusho yini lento enibhizi nixoxa ngayo laphayana? Ah, kanti nani futhi? No, ndodakazi ungastress. Khululeka. Soyilungisa lento. Lalela la wena. Ungazongijwayela kabi bekufuqe ngempama. Futhi angisiye intanga wakho.